emagumbini omhlaba Swaziland, Botswana, Maputo, South Africa wonke. La kufika khona amavidiyo lapha ekhaya ngiyabingelela. Umbuko lo khona ekhaya. Kunesimo esiphoqa ukuba ugcine wenza into e-wrong ngokuthi ulambile. Ungayenzi umbuko lo khona ekhaya. Yenza into engeke uze uyisole ngayo kusasa. Yenza into ehambisana nedlozi lakho nabakini abangasekho emhlabeni, noNkulunkulu wakho, nesithembiso sakho, zakho. Njengoba nje ungibona ngibeke lesi gubhu la eceleni, esami lesigubhu, esala ekhaya kwaDlamini uMthandazo. Hambisana nani? Nemimoya, ney'thunywa la ekhaya, namadlozi ala ekhaya. Ukuba yonke into embi la ekhaya ingathebuleke. Umsebenzi wala ekhaya ungavaleki. Ngoba kukhona abantu abahlalela ukuthi bathakathe abanye, bavale abanye. Senze ukuba umsebenzi uphakame, umsebenzi ungabi slowly. Yonke into ombuko lokho ekhaya ikhona emhlabeni iyaseviswa. Imoto yasevisi, nempilo yakho idinga ukuseviswa umbuko lokho ekhaya. Nalo msebenzi wesintu udinga ukuseviswa futhi nawo udinga i-backup futhi kwawona. Kodwa i-backup engeke ize imoshe umndeni, imoshe nempilo yakho. Ngathi mina makukosa esigangeni, nakukosa ukuphuma uhambe amakhangala, phuma uhambe impela. Ukuthi ufuna impilo, udinga impilo yakho iye phambili umbuko lokho ekhaya. Ngendlela igubhu abantu abayiveze ngakhona, bayiveze njengento engathi ukuthi into yokudlala, into yokunokha abantu. Cha, uma lakhiwe kahle igona lakho, isigubhu sakho sizawusebenza, sikwenze lokhu ofunakho. Uyabona esalakha isigubhu, siyakhihlisha futhi siyasebenza. Asakhi-ke imiliyoni, cha, senza ukuthi impilo iye phambili. Asikho isigubhu noma umuthi olanda imali, awukho. Ugezwa wena, ube nenhlanhla imali ekuthanda, ube negazi lemali, ube negazi labantu. If ungusomabhizinisi, ugezeke wena, uthandeke wena, beze abantu bakusapote kakhulu, ingene imali kanjalo. Lokuthi uzofika nje ubeke into kuthiwa kugcwele imali, angikwazi, angase ngikwenze, angase ngikubone, futhi ngeke ngize ngithi ningakwenzi or akukho. No. Kuyenzeka ukuthi into ayikho kanti awukase wayibona wena. Ngikhuluma ukuthi uzigeza wena, ufuthwa wena, ukhulekiswe. Futhi ungabayi mhlawumbe engakho abantu emhlabeni. Ungalokhu blame abantu ohamba kubona ukuthi badlala ngawe. Inkinga mhlawumbe ingawe, mawuhambela abantu awuphahla, awuceli, awuthandazi, wenza ngokuthanda kwakho ngendlela ofuna ngayo. Isikhathi esiningi boziblema wena ngempilo or ngesenzo sakho, ungalokhu wablame abantu abangaphandle kanti kukhona ongakwenzi kahle empilweni. Kunabantu uthi umuntu 1 2 3 dlalwa ngami 1 2 3 kunje nje kanti awakhipha sisu wena awuzwa wakhipha sisu. Awulinaka ekhaya lakini, awunaka emathuna asekhaya kini. Kepha uyakhona ukuthi iy'nyanga zidlala ngawo, abathandazi badlala ngawo, amagedla adlala ngawo. Unganako kukhona ongakwenzi kahle nje. So umbuko lokho ekhaya, impilo iyazanywa as long as usaphila emhlabeni phansi komthunzi welanga, kusengalunga kusengakhanya, sukuma ungabisakhala kakhulu. Sekukhona ithuba, sekukhona isikhathi. Lokhu okuncane onako kusengalunga. Kodwa akekho umuntu ongafika athi khipha 1 million ngizokwenzela ukuthi, khipha 3 million. No, leyo mali esuke ikhona usengayenza impilo yakho iye phambili umbuko khona ekhaya. Idlozi kalikwazi ukujikisa umuntu nothi uphethe emalini, alikwazi ukumjikisa. But isikhathi samanje ngokuthi sekukhona into eseyiphethe thina, sesibe sibize nje imali 10,000, if ungenayo uyekela. No, akushiwo njalo. Leli ekhona ngakusiza, uyobuye uyilethe enye. Inkosi ikubusise. La ekhaya kwaDlamini Mthandazo kuyaphilwa. Abaningi bendabuko ngiyakubona, angithokoza kimi. Inkosi ibe nawe, inkosi ikusindise. God bless you. Online Sorry, ngifuna ukuthi efonini siyahlola 200 rand mawukude embuko ekhaya. Awudingi iwashi, uyakuphosela Korea guys, ifike kuwena uchaze umuzi wakho, ugeze nawe, kuvuleke into zakho, impilo ephambili. Ungabisahlala manje. Njengami nje manje nakuthiwa kufanele ngiye khona ngiyofuna umuthi kwenye indawo. Kumele ngisukume ngiye, isikhathi siyahamba.